Hey, hello. uyenzani manje la? Eish mina ke ntse ke zama ho tshwarisa sim card sa tse bo etsalang ka sona. Hayi, lethela ngenze. Thank you so much. Kubanzima. So uthi uma yenzakalani kule relationship yakho le? So far o tsama hantle ene like ka kena mathateng ka re balang bona ke eme le wena khoneng. How sorry. A ska wa re la ilukisa ntho eo. Anyways ke tla bona hele. Okay. Everybody like it, let it up Mama. now. Yeah, ngiyabonga nami nje. Yebo ngisendleleni. Thola ngiyabuya manje ngizofuna wena. Yeah. Let's Hey, funani. angazojala kabi ngizela nge-attitude ekubeni ngizosiza wena la. Alright? Yeah, ngiright man. Ngiyazi ukuthi uyamfuna ulungela. And Ngikusiza umthole. serious? Yeah. Kodwa before lokho kuzomela ungitshele kuqala ukuthi indaba lokho landelelana naye umbone ukuthi akakufuna kanendaba nawe. Hayi man. Umuntu enengqondo encane njenga akengeke understand ukuthi ngithanda kanje. Okay, ngizenza ngathi angizwa ngaleyo nto. Kodwa ke ngenze ngi-understand. Umngane wami phela lo sikhuluma ngaye. Ngeke ngivele ngimlahlele ngwenyameni nje kanjalo. Ungani wakho umthanda ngenhliziyo yami yaha. Hafu. Kwenzakalani ngalomunye? No man, vele inhliziyo yami ihafu. Angithi bayisike isibhedlela. So manje ngifuna ukuspenda insuku zami zokugcina nomngane wakho. Sidlele imali inhliziyo. Usho ukuthi lokho hamba la start nje ne-expiry date. Futhi nje that's the most stupidest thing I've ever heard. Futhi ngiyazi ukuthi unamaga but anyways, ngine-plan. Okay, ngilalela. Yeah, so uzosuka la uye kulungela. Ngiyazi la khona no-cool cats. And ngiyazi nokuthi bakuphi mina ngizokutshela. Uzosuka la uye kubo uma ufika udosa ulungelo ngodli. Umbambe ebese umtshela ukuthi uzizwa kanjani ngayo. Confess wonke ama-feelings akho. Ngiyazi ukuthi leyo nto izoyenza ukuthi u-cool cat aveze ama-true colors wakhe. And then sewayovezile kwenzakalani? Cha phela ngithi ulungelo uzocala ukumcapukela lapho. Uzomzonda. As much as awathanda ama-bad boy, akamfuni kodwa umuntu violent. Lokho kusho ukuthi uzoshaya yena ekugcineni. So yabo. Hayibo. So manje nami ngi-bad boy. Not really, but okay. Boy. Manje vale. Ungahamba nje uyakhombisa. Batshengisa ukuthi nawe nayo le nto yabo. Confidence. Alright. Yeah. Ngibambile. Yeah, ngene. Lalela baby, abana wena njengomuntu wami asikho nje isidingo sokuthi ufune umsebenzi. Utsho njalo. Ngizokunakekela. Okay, nothi inkathola umsebenzi. Yenza sure ukuthi akho. Hayibo, hasho anginothi. Everything ngizoyenza sure ukuthi ufika emsebenzini. Ne-lunch ngiyakulanda awubuyela mhlawumbe emsebenzini. Sometimes uzolova nje iviki lonke, ongifika emsebenzini uzofuna ukwenza okukhulu. Hayibo, wait. So wena uhlaba usasebenza, uhlaba uphila uqhutha umsebenzi wakho. No, i-professional game. Necessarily game, ngicela ngiphi into rami. Ngithini ukuthi Uyetsa idinkalela la. izoloza feeling like so iphelile. Mara yabona namhlanje I feel like searching through my veins. Emanyana ka English he. Ere kune he 20 halti ya hao. Ngiyabonga sithanda sami. Awuhalele ngizokulobola next week. Hayibo, kalibakala 20 rand nje fela. Yazinieka, sobona next time. Hayibo, lebza king no, jangibona duty le motho wa ka mo. Hayi ngiboni man. Ngifuna mina nawe sikhuluma. Hayi, o batla re bue kang ana ntho re tlo buang ka yona. Ene tlwela ngiyontshetsa. Batlungele ngiyabona. Hayi. Hayibo, o ka no ke khela. Yabona he lwena lebza. O uyatina, bona motho wa ka tsa tsamaile. Aye, lebza. Akothole msadi o gagwane le nna. But mina ngiyabona. Aye, awuna party ya next mo. Akotswe ho nna o gagwane le nna. Futhi re ke founele le cool cat motho wa ke. Siam. Tlwela ngiyontshetsa tje mo pelaka. Hello. Hey motho wa ka gantho o kae noje? Ngilangihleli khona. Hayibo, ilini nko batla kusawuboni mase. I wonder sengiyephi yazi. Mara yazini ngizokufonela manje. Ngisafuna ukuvula le suite. Hawu mose le suite ka khona ulibula o ntse o bua le nna mose. Hayi man le suite leli linzima kabi ngifuna ukulivula kahle ngifocus kulo nje. Ngizokufonela bye. Sa dropile. Jo, Umjida kabona ukuthi akakunyela. o kena kae le? And we sleep mabo. All right he. I don't know 5 Yo, go right ke a tsamaya. Sala he lebza ke wena o tleba sala.
Ngicwayela hambi wena mhla nkutshwarang.